Sanibonani la kuwena Shuphakama, Nibingelelo Sifundo. Thokoze nesinedolo ukubuya umlingisi onohlonze kuZalo. Siyacela nje babukeli bethu ukuthi ni-like, ni-comment, ni-subscribe isicelo sethu si-1 Shuphakama. Kuthokoze ababukeli boZalo kubuya umlingisi onohlonze ekulingiseni indawo yakhe, owaziwayo ngo-Wiseman Mncube, kodwa odume kakhulu kuZalo ngoSibonelo. Uzokhumbula-ke mbukeli wethu, uSibonelo uke wanyamalala nje ey'qeshini zoZalo kungaziwa ukuthi ukuphi, emva kokuthi elimale or elinyazwe umndeni wakoMagwaza. Ilokhu anyamalala lapho ngoba ebesebuya ethokozisa ababukeli boZalo ezolwa amangqimngqimi, i-boxing, nomlingisi omusha okuwumloyi, uLehasa Mloyi. Kube yintokozo-ke enkulu ukubona lo mlingisi ebuya kulolu hlelo luZalo uSibonelo. Ngabe uthini umbono wakho ngokubuya kaSibonelo kuZalo? Siyacela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi comment section, ungakhohlwa uku-like noku-subscribe. Ngiyabonga.